Sanibona, igama lami uSibusiso wakabujwaha. Ngokuhlala ngila eNanda eStobate. Igama lenkampani yami Sibusiso Siniphiwe Service. Ngidila kakhulu nama-veg nama-fruit ngokuyidayisela emgaqweni nala eNanda etafuleni. Ngichasa kakhulu ke indawo ngendawo namasonto akukho la ngihambi khona. Nginikela ngokudla. Igama uNkululeko Mbuthuma ngokuhlala ngisemlazi kodwa amakhaya sihadini. Inkampani engiyisebenzelayo Sibusiso Siniphiwe Service Fruit and Veg. Akukho ngikubone kwenza sokukuningi iminyaka nje kwenza sihambisa ukudla ngala njalo nje. Uba nibona nani kuma-video. Lokho engisuke ngikwenza kusuke kuphuma kumina ephaketheni ngokwenza ubuntu. Manje abantu bayanda sebebaningi. Ngala nangala amalokishi kuyakhala kuthiwa hayibo nangala nathi sixakekile wozosiza. Lokho esuke ngikwenza nami kusuke kuphuma kumina ephaketheni. Ngiyacela ukuthi njoba nibona nani abantu bayanda. Ngiyacela ukuthi emakhansela angilekelele axhase ngikwazi ukuhambela zonke indawo lezi amalokishi ngamalokishi ngoba angikhethi yikole amasonto noma ikephi ngiyaya. Ngiyacela ukuthi nichase la ningakwazi ukuchasa khona nanoma imuphi usomabhizinisi. Angibingelele kubabukeli emakhaya. Igama lami nguSiyabonga Wazondi, igama engitume ngalo umzwe. Ngisebenzela Sibusiso Siniphiwe Service. Umsebenzi engiwenzayo ukusebenza emgwaqweni ngidayisa ama-veg, ama-fruit nokunye okuningi. Mina ngokomsebenzi ngiyinduna. Lapho saqala khona ukudayisa saqala nje kuyinkampani encane sidayisa amasaka mhlambe kwakungamasaka mhlambe u5 sidayisa wona ngeNdiya siwakale siwadayisa ku5 rand u10 rand kwaya kwaze kwadlondlobala sigcina sisidayisa ngamasaka kwakuningi nje sadayisa nangamakhalibhothi okunye kwangamakhalibhothi okunjengobanana aphula nokunye nje okuningi. Ngoba bengiwangivuka naye ngingasebenzi abuya angisize ngibuye ngishawe impilo angilekelele kuyona nento engekho nasemsebenzini. Ngiyacela nje nokuthi la ngathola khona usizo ngoba ngiyazi melithola kukhona into ayosenzela yona enhle futhi ngaphezulu kwalokhu futhi okukhona okuhle. Ngibona umphathi ngendlela akajabula ngayo nami ngibona ukuthi kusinika ukujabula ukuthi sibone umuntu osiphethe ejabule nathi siyathokoza mangabe sibona abantu bejabule ngoba nathi siyajabula uyakwazi futhi nathi ukusijabulisa. Ongaba nalo usizo axhase asiphosele sivivaneni sikwazi ukuthi siqhubeke ngoba nathi hayi ngoba sinemali eningi yiloko okuncane suke sinake ephaketheni siphosa. Manje abantu bayanda kakhulu. Siyacela nje njoba nibona abantu ukuthi banda kangakanani. Siyacela nisilekelele nixhase niphose sikwazi ukuthi siqhubeke nayo lento silekelele imphakathi. Igama lenkampani Sibusiso Siniphiwe Service. Siyacela nangala komasipala ukuthi sicela ukuthi bajobelele balekelele sikwazi ukuthi siqhubeke nayo lento singabe sayiyeka ngoba abanye bayathuka ukuthi awumfana ngasaqhamuki. Cha isimo nami ngisuke ngisazama ukuqongelela iphakethe kuze ngikwazi ukuthi ngisondele. Siyacela amakhansela womasipala wonke umuntu ongaba nalo usizo siyacela alekelele sikwazi ukuthi siqhubeke nayo lento esesiyiqalile. Abantu bayanda. Hayi bebengamupha nje amandla bampha amandla nje bamlekelele ezintweni eziningi nje mhlawumbe naye angaphefumula kuzona. Ngoba khona engingakubala kanti khona engikushiya ngemuva. Babukeli sikhumbule babukeli njengoba sisazi lezi wombe lezi zo COVID oluthini. Abantu bahlele emakhaya abanamsebenzi abanalutho bayakudinga ukudla emakhaya. Ukuya kwami kuphi nakuphi ngoba kukho la engayikhona ngiyozama ukululisana ubuntu. Lento ayikho ngepolitiki ingokuthi umuntu ebantwini ulekelele umuntu wakini. Ungabukeli umuntu wakini uthi uyalunga loya unjani. Lekelela akwazi ukuthi axoshe ikati ezini. Kubabukeli ngingabatshela ukuthi akufanele ukuthi umunye umuntu mhlawumbe njengomsebenzi ukuthi sisebenze emgwaqweni bese umuntu umbukele phansi ukuthi lo udayisa kanjani.
ukuthi nje umuntu kungafanele umsebenzi wakhe ukuthi uhloniphe ngaso sonke isikhathi. And abantu mangabe sebanika ukudla ngibone nje uthola ukuthi abanye abantu sebefisa ngisho ukuthi abanye bethatha izinto nganingi kanti kufanele becabangele nabanye abantu ngoba phela nathi sisuke singaxhaswanga kusuke kuyinto esuke ekulekona iphakethe lakhe ubaswethu ukuthi bekwazi ukuthi benikane beshiyelane nomunye nomunye ekwazi ukuthi ethole lokho. Nje engakutshela kona mina kukodwa nje ngoba umuntu engimhlonipha kakhulu nanokuthi akekho eduze nangasekhaya. So mayethi mekhuluma nami ngikulalele ngikubeke emqondweni angitshela kona. Ngibona ukuthi okay lokhu kufuneka ngikwenze ngoba ekugcineni kuyogcina kungifaka entweni errong. Nje ngenza lo emtshebheni la ngase-under the moon ngiyatholakala lapho emgaqweni ngiwabekile amavethi ngixhumekile nje umthondolo ngisondezela abantu abangenayo imali ukugibela beye eThekwini. eThekwini phambi komnyango wasedwayilanga ngiyatholakala-ke khona lapho endaweni kamasipala la anginikeza yona isikwele nginaso lapho. Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya. Ngithokoze kakhulu namhlanje ithuba engilitholayo ekutheni ngizoxoxa ngoSibusiso Mjwara emsebenzini omuhle awenzayo. Awukho umsebenzi obaluleke njengalo msebenzi awenzayo kakhulu emphakathini. Siyasibona isimo kakhulu endaweni esiphila kuzona ukuthi sibi kangakanani. Uzosusa lokhu ngintula, uzosusa lendlala ngoba lo msebenzi awenzayo uyalekelela ekutheni aphe imndeni, aphe amasonto njengalokho enekhampani ye-fruit and veg, kodwa uyanikela emphakathini. Ungomunye ozolwa nalolu laka esike saba nalo kakhulu la endaweni zethu thina abantu abambisholo. Sibonile ukuthi kwenzekeni abantu bahlasela izitolo, bahlasela amabhizinisi, bahlasela amagaraji. Mawuyibheka kahle lento enzekile kungenxa yendlala ukuthi abantu abasebenzi abekho ababalekelelayo. Manje siyambonga kakhulu umfowethu kaMjwara ekutheni aqhamuke kulesi sikhathi esibi kangaka ebese ehambela wonke amalokishi ahambele zonke indawo la khona abantu abamnyama ukuze kwehlelo lulaka. Engikunxusayo kakhulu uma bekhona osomabhizinisi abakwazi ukuthi babone lo msebenzi awenzayo. Siyanxusa bakwethu ukuthi abalula isandla kakhulu nasemsakazweni lapha ekseni kosigqemeza nomroza abayikhulume le ndaba kaMfowethu Sibusiso ekutheni alekelelo kwazi ukuthi kwehlelo lulaka. Inkulu kakhulu indlala esibhekene nayo kakhulu abantu abamnyama. Siyazi njengalokhu kunalesi sifo iCovid, siyazi ukuthi abantu baphelelwe imisebenzi, abantu abasebenzi bahlele emakhaya. So lento yenza ukuthi abantu ke manje baqale benze izinto eziphambene. Kepha amakhona abafowethu abanjengoMfowethu Sibusiso abakwazi nokuthi banike abanye itoho ekutheni kulekelelo abantu baphile kusetshenzwe. Siyambonga kakhulu uMfowethu Sibusiso. Impela ngiyanxusa nakukhulu kumakhansela, kuyimeya, komasipala abayibheke le ndaba kaMfowethu Sibusiso ilekelelo ukuze silwe nalempi esibhekene nayo yendlala ehlasela abantu abamnyama. Mfowethu Sibusiso khula ndoda engathi lo msebenzi owenzayo ungaqhubeka uye phambili. Impela osomabhizinisi abalula isandla bamlekelele. Sibonga kakhulu ngomsebenzi awenzayo uMfowethu uSibusiso. Sicela ukuthi siphinde sibonane ngolizayo. Siyabonga.